Ngoba ukwakheka usemlilweni akuzona izinto ezimnandi. Ngenkathi ukwazi ukungena emlilweni, ungena nesimo sokungabi mnandi. Praise the Lord. Cela ningifundele, cela ningizwe umfundisi lapha egameni likaJesu angifundele bazalwane, ngenzela ukuthi bazalwane ngisheshe ngikhave isikhathi egameni likaJesu. UPetro bazalwane ukuqala, amen bazalwane, chapter 4 ungibambele Jesus. Jesus ungibambele u12 egameni likaJesu. Hallelujah. Praise the Lord. Ungibambela amagama amnyama egameni likaJesu maye khona. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you Jesus. Siyafunda kokaPetro oqala. Praise the Lord. Chapter 4. Yeah. Amagama amnyama athi Praise the Lord. ekuhluphekeni amakholwa awabekezele akhuleke abonge uNkulunkulu. Ekuhluphekeni bazalwane, usho njalo uNkulunkulu bazalwane emini, uthi ekuhluphekeni amakholwa enzani bazalwane? Ayabekezela. Amen bazalwane. Ikholwa bazalwane likaNkulunkulu liyabekezela esimeni sonke bazalwane, ebuhlungwini bonke bazalwane, ikholwa likaNkulunkulu. Kodwa lithi izwi kaNkulunkulu, ikholwa liyabekezela bazalwane esimeni, ngoba uma usungenile ungena bazalwane bese uyafika usathane. Kodwa into edingeka kuwe inkonzo yokubekezela. Liyabekezela ikholwa noma kwathiwa bazalwane kubuhlungu kangakanani, kanti ikholwa liyabekezela. Noma lingahlangana nobuhlungu obungakanani, kanti ikholwa liyabekezela. Sifuna amakholwa ayobekezela noma eshawa, ayobekezela noma ahlangana nesimo esihlali, kodwa abekezela. Hallelujah. Sisenzukwini zokubekezela bazalwane, la usathane ahlasela impilo yabazalwane, la usathane ahlasela isimo somuntu, kodwa kudinga ukuthi bazalwane abekezele. Praise the Lord. Ufunde mama, ufunde nkosana. Verse 12. Thank you Jesus. Bathandekayo. Yes. Ningamangali ngomlilo. Ningamangali ngomlilo phakathi kwenu. Praise the Lord. Uwo ukuba nilingwe. Yes, uNkulunkulu bazalwane, ningamangali ngomlilo ozongena phakathi kwenu. Praise the Lord. Umlilo muhle noma ungaba umlilo omubi, kodwa uNkulunkulu bazalwane, ningamangali ngoba kukhulu kwakha, ukwakha bazalwane, kodwa bazalwane ningamangali ukungena komlilo phakathi kwenu. Umlilo bazalwane uyakwehla, umlilo wokukhathazeka kwenhliziyo, umlilo wokuhlupheka, kodwa liphisi kaNkulunkulu ungakhathazeki. Baba lo mlilo wona wakhe isimo sakho, wona lo mlilo ayokwazi impilo yakho. Funda baba, funda phutha isikhathi. Thina hlalwe yinto engaziwayo. Hayi bazalwane, kukhona isimo esehlayo, isimo somlilo. Ilizwi laNkulunkulu hayi ngathi singamangala ukuthi bazalwane, hayi lo mlilo awukusikhathaza, singamangali futhi ngawo. Kodwa njengalokhu ningabahlanganyeli nezinhlupheko zikaKristu. Singabahlanganyeli bazalwane senhlupheko zikaKristu. Praise the Lord. Singabazalwane senhlupheko zikaKristu. Lalela wemzalwane, ave kunzima ukwakheka noma ukwakha kwekhona. Praise the Lord. Ave kunzima ukwakha, uhlala emlilweni. Praise the Lord. Kunento engifuna ukukutshela yona, insimbi bazalwane. Praise the Lord. Insimbi makakhiwe. Praise the Lord. Ingena emlilweni. Ayiveli iqhamuke seyinsimbi. Kodwa kudingeka ukuthi ibhekwe ukuze ikwazi ukuba insimbi. Ngakholwa. Kunjalo bazalwane. Kufanele ukuthi bazalwane ingene emlilweni. Lalela. Nomlilo kuwe. Nenhlupheko kuwe. Usemlilweni. Umlilo khanda wakho. Wakhiwe isimo sempilo yakho. Wakhiwe isimo sempilo yakho. Ayeke. Bona izinto ezenzakalayo. Usemlilweni. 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 Yekela uNkulunkulu akufake emlilweni. Praise the Lord. Ungazongena emlilweni. Nawe uphuma khona. Uphuma bazalwane. Sawinsimbi. Insimbi esodinga umphakathi wonke. Uzama insimbi yakhekile. Ungavumi. Vuma ukungena emlilweni. Vuma ukungena emlilweni. Praise the Lord. Funda ma. Kana ungashisela baba. Thokozani Jesus. ukuze kuthi nasekwembulweni kwenkazimulo yakhe nithokoze nethabe nokwethaba. Angithi kukhona abazali ukuthi bazongenile emlilweni nithi bazowakhekile ngenkathi wakheka bazalwane uzokwakheka ngokuthi ungene emlilweni awukwazi ukwakeka ungangenanga emlilweni kukhona izinto afuna zikushise. Praise the Lord. Ingakho kufanele umzalwane singamthathi. Praise the Lord. Ngoba noma abazalwane akangena ngalo mnyango akuno kade usemlilweni wakhiwa ngobuqondo bakhe noma akangena ngalo mnyango aphuzile adle iphuzo sokudakiswa kodwa usemlilweni. Iyakele iyakhiwa lesi iyakhiwa lesi simo sakhe siyakhiwa bazalwane kodwa sakhiwa uzothi masaphuma aphuma sayimfini asaphekile ngoba khona izinto afuna singayithathi ebandleni ngoba sazi lo muntu asaphekwa usebhodweni lokuphekwa insimbi bazalwane ephekwayo. Praise the Lord. Ngelinye ilanga washumayela bazalwane ukuthi no angeke ngifunda ukugqoka. Praise the Lord. Kade sesemlilweni wokugqoka. Praise the Lord. Hallelujah. Uthi bazalwane angeke ngiyeke imshono angeke ngiyeke ukuthi nokuthi angeke ngiphume emkipitweni kade sesemlilweni lo mlilo sawakha asaphendula ebhodweni webazalwane wambazohlulukela uphume emlilweni ungakhekanga ayikho into ozoyibisa epholi bazalwane wadlula emlilweni ukuze likwazi leli ukuma bazalwane waqala ukuthi adlule emlilweni ayitshelanga adlule emlilweni yakuzombisa itembe kunesimo somuntu esimenza adlule emlilweni. Ungabona ngathi kunomzalwane okhuluma kakhulu asesemlilweni. Phela uNkulunkulu wena, phela isimo sikaNkulunkulu sihambe naye. Yekela abantu basetyenzwa uNkulunkulu basemlilweni, bayekele bazalwane. Ngelinye ilanga lona umbona ngasuthi bazalwane akafuni bazalwane ukuba ikhona futhi akafuni ukuba umzalwane oqoqekile usephuka aqhamukela ilanga usobophela iduku wafaka ibhantshi bazalwane angithi wena bewumbuka lapha phansi kahle kahle kade saphekwa asemlilweni akumnandi ukupheka usemlilweni lalela wabalungile njengoba ukhuluma uthi wena no kunempilo kade usesemlilweni kana. Praise the Lord. Kade usesemlilweni uNkulunkulu ngenkathi akwakha khona izinto afuna ikhahleleke siyonala ngenkathi sinalo usathane uvela vesi indlala ufuna ukuthi wena buyela kanti no qhubeka uyijayele iya phambili indlela ayishaye emuva qhubeka bazalwane ngoba ngenkathi bazalwane ukhulu usathane uqala usuka uthi mina ngiyaphuma emjolweni njengoba usisefa athi isisekelo isisekelo sami eyengikwazi ukuthi uyangirentela ungiphakela ukudla ungithengela ukudla ungithengela inkuni ngenkathi ukhweza atshele lo muntu usathane athi suka kuye uzobuya uzobuyisa indlala kodwa lithi izwi kaNkulunkulu asiyakumshiya uNkulunkulu ngenxa yendlala asihlala nikhulise bese kubonakala uNkulunkulu asebenze uyakusebenza uNkulunkulu ebandleni. Bayekele ukuthi umhlabeleli bayekele abantu. Jesus. Sike siphume nje kubo. Ubayeke laba bashayisana ngendonga bangasazi ukuthi bayeke. Hlala noThixo. Hallelujah. Hlala noNkulunkulu. Into esisikholwa ukuhlala uNkulunkulu. Alinazi indlebe zokuzwa izinto bese liyifaka enhliziyweni. Ikhona uma kungena into embi ingena ngaphi iphume ihambe. Kodwa ikholwa elisamukela into embi liyifaka enhliziyweni kusafanele lihlambuluke. Ngoba kusho ukuthi nisasebenzisana noSathane. Kunenhliziyo kaSathane. Uma lezinto ayibambile, uthandaza kanjani? Kunezinto ezisenhliziyweni ngoba izinto zikhona ziyadlula. Ezimbi uyayibona ukuthi sesikaSathane lesi. Kodwa uma unenhliziyo embi nenhliziyo engakadambuluki nenhliziyo engakamazi uNkulunkulu uhlala nezinto ukuthi sisimantombi isikunamanyundululu enhliziyweni yakho. Praise the Lord. Kudinga ukuthi lamanyundululu wakhiphe bese uhlala ezwini likaNkulunkulu. Ikhona uzolibona lona ishingashinqeka. Praise the Lord. Hallelujah. Hayi likaphumi. Eswele likalibambi. Isibasa lingene kuwe khandlela ngezinto eningi. Sikhandlela izwi nomthandazo. Funda mama. Bese ngihlala phansi. Uma nithukwa ngenxa yegama likaKristu, nibusisiwe ngokuba umoya wenkazimulo nokaNkulunkulu uhlezi phezu kwenu. Ngokuba makungabikho kini ohlupheka ngokuba engumbulali noma eyisela noma engowenza okubi noma engozigaxa ezindabeni zabanye, kepha uma ehlupheka ngokuba engumKristu Ah, Nkosi. makungabi namahloni, Makungabi namahloni. kepha makamdumise uNkulunkulu ngenxa yalelo gama. Thandaza mama. Lingcwele izwi lakho Thank you Jesus. Nkulunkulu, siyabonga emini. Lord. Khulume kahle phezu kwempilo yethu, wakhuluma inhliziyo yakho, wena sazi kangcono Praise the Lord. simathise ngamunye ngamunye, usithinte Praise the Lord. Alitholi indawo yokuhlala enhliziyweni Praise the Lord. Alakhe ikhahlele sidilize Praise the Lord. siphule sinqathule ukuze sihlale sibe ngabantwana bakaNkulunkulu. Siyabonga Moyingcwele, biyela inceku yakho Nkosi. Praise the Lord. Yomini egameni likaJesu Kristu. Thank you Jesus. Bazalwane, asivumele ukungena emlilweni. Into eyenza ukuthi thina singafuni ukuthi amandla kaNkulunkulu ehle kithi ngoba sifuna ukungena emlilweni. Kwangena into enkulumo kuwe, suyaqhuba. Awufuni ukubekezela umlilo ngoba uzokhula ngomlilo. Uzokhulisa umlilo kaNkulunkulu. Kodwa umlilo kaNkulunkulu angeke bazalwane uzoletha inyama emafrijini. Umlilo kaNkulunkulu, umlilo kaNkulunkulu ufuna ukuthi ugxekwe. Praise the Lord. Uhlatshwe umlilo lo, kwakhiwe ikholwa. Sifuna ukuthi abazalwane ukwakhiwa kwekholwa. Haleluya. Ikholwa liyagxekwa, ikholwa liyasolwa, bese uyahlala, uhlala emlilweni ngoba uma usewuhlalile zikhona izinto ziyovuka. Ikholwa liyatshela ukuthi awuhlabeleli kahle, uhambe uyothandaza, ungaqhubeki usemlilweni. Angithi sakhe ikholwa bazalwane. Praise the Lord. Sakhani bazalwane, ikholwa masithi ekholweni hamba uyogqoka, ungathukutheli, sakhe ikholwa usemlilweni. Asifuni thina bazalwane ukuba semlilweni ukuze sakhiwe, ngoba ngeke emlilweni kungena ama-crabs, kodwa emlilweni usosola futhi bafana kuphakama izinto ezinhle kusosola. Sizophakama ngokusola, sizophakama ngokutshela ukuthi lokhu ku-wrong. Praise the Lord. Bese siyaphakama ngoba uvuma inkosi ukuba semlilweni. Awuphenduli, awuphumi, kodwa uvuma ukuba wena semlilweni. Ngeke uvulele izwi uthi inkosi noma sebangathini, kodwa ngisemlilweni. Bayabona abantu abakwazi ukukhuluma into abangayiboni. Vuka kodwa ukuba semlilweni, vuka ukushumayezwa ube semlilweni, vuka khululeka ngesono sakho ube semlilweni, kodwa nawe uyovuka khona. Bayokusaba abantu. Hallelujah. Bayokusaba. Jesus. Bathi waze washintsha lo sisi, waze waba namandla lo sisi, uvuma ukuba semlilweni. Uma usemlilweni iqonde ayowawubi nayo ikani, uma utshelwe nje awubi nayo ikani. Uvuma ukuba semlilweni, uyashawa abazalwane. Uma usemlilweni uvuma ayo bazalwane, asivuma ukuba semlilweni. Hallelujah. Inkinga zamakholwa angafuni ukuvuma. Praise the Lord. Hallelujah. Uma usesexakeni uhluleka ukuvuma ukuthi no. Ngiyakuzwa wemama. Ngiyabonga. Hallelujah. Senawo amakholwa asho njalo. Sesinamakholwa athi asabone mina ebantwini abangaka. Angeke uNkulunkulu athume umuntu angaphandle amsise kuwena azokutshela ngesimo sakho. Kodwa isimo sakho sawehlisa emazulwini sahlisa uJehova ukuze kukwazi ukulunga wena. Ngenkathi afika kuwe ungabi ne-complaint. Once watshela waba ne-complaint, into kaNkulunkulu iyahlehla kuwe, into kaNkulunkulu iyakhwesha kuwe. Kufanele ukuthi mama ngiyabonga, sisi ngiyabonga, okushiyo kimi kuyikho. Ngiyohlala emthandazweni njengekholwa, ngoba ukukholwa bazwane kunendawo la ufuna ukufinyelela khona. Ngiyayibona lezi ngane bazwane siphambi kwethu, kukhona la ifuna ukufinyelela khona. Siyathanda ukushumayela, siyathanda ukufakaza, siyathanda ukuba o-MC, khona la isafuna ukufinyelela khona, kodwa awufinyelela nesimo senkani. Hallelujah. Jesus. Ufinyelela ngesimo sokuthobeka. Hallelujah. Bese wamukela ukushawa. Praise the Lord. Ave kunzima ukwakhe kwekholwa, ngoba lekho ikamnandi. Ngelinye ilanga uswela ngisho ukudla, ngelinye ilanga ulala ungadlile. Ukwakhiwa kwekholwa awubusi, ayikho indaba ukuthi uyabusa, ayikho indaba ukuthi uyareceive imoto enkulu, ayisebenzi leyo nto. Asikhulumi ngendaba ehambisana nemoya amadimoni, angeke size siyivumele, kodwa manje bazalwane ehliswa inhlaselo ohlaselela yona engathi ihlaselele base kwehla amandla emazulwini. Uyabona, uma usayikholwa lingahlaseleki, sifune msalwane ukuthi uhamba kanjani endleleni kaNkulunkulu. Kukakuvuka isiphithiphithi manje bazalwane, manje bazalwane uzoyibuza ukuthi ngikholwelani, usemlilweni. Hey Nkosi. Ungabe usayibuza izinto eningi, usemlilweni. Jesus. Awusakhuluma izinto eningi, usemlilweni. Simela shumele ngawe, usemlilweni. Praise the Lord. Sima shumele ngesimo sakho, usemlilweni. Jesus. Vuma kuba semlilweni, khona inkazimulo kaNkulunkulu emlilweni. Izinto zikaNkulunkulu zinamandla bazalwane, izinto zomlilo zinamandla, izinto zomlilo ziyababa, kodwa ungakhathali ukuba semlilweni. Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Awuyekho umuntu usemlilweni, umyeke ukhonze naye ahlele emkipitweni, usemlilweni. Jesus. Khona into ezokhanda uNkulunkulu kuleza simo. Ngikhuluma mina ngamakholwa abazalwane athi noma saguqa ahleli phansi ekhaya athi ngiyamthandazela. Praise the Lord. Umama usengani lapho ahleli khona, ngiyamthandazela ngegama likaJesu, faka umlilo kuleyo, athi faka umlilo kuleyo ndlu, kunokuphela inkazimulo. Awu, akanyakazise nemoya embambe kulesa simo. Hayi bazalwane, izoflow into kaNkulunkulu ayithumele uNkulunkulu uMoya Ingcwele aveze isimo phakathi kwaso, athi lona ngiyamkhipha ke lo kulesi simo akuso, ngiyamkhipha emkipitweni ngoba asimqedanga, ngoba usemlilweni kwakhiwa ikhona. Uyabona ikhona abazwane lingahlangabezana nenkinga, lishumela noma yini. Jesus. Oh, Kuba hallelujah. kulinaka ikhona lingasazi inkinga bazalwane, ubuhlungu bempilo kusima empilweni bazalwane, isima impilo ungezwa simela shumayela ngesibindi. Kwesinye isikhathi basashumayela namanxeba aphefumula igazi. Oh, Jesus. Shumayela Oh, kuthi hallelujah. Impilo, sikhuluma ngempilo yomzalwane, ibuhlungu bazalwane, buhlungu impilo yomzalwane. Ungabona ngoba sesajwayela amapulpiti sabancane, sesishumela noma yini, uthola sesiyoganqana kubantu abashadile, ungazi ukuthi uyofuna noma ungazi ushada. Jesu. Ungashumayeli ngesimo ongakazi uhlangabezane naso. Hallelujah. Jesus. Ushumayela kanjani ngotshwala ungakazi ubuphuze? Shumayela kanjani ngomkipito ungakazi ungena emkipitweni? Oh, Isimo somkipito sinjani? Isimo sophuzo sinjani? Hallelujah. Shumayela ngesimo sakho ohlule kuso. Yeah. Ngenhlupheko yakho ukuze bakwazi ukumbona uNkulunkulu. Hallelujah. Oh Jesus. Shumayela ngesimo sakho. Yeah. La udlule khona. Uthi mina ngidlule ku-1 no-2 no-2 shiya abantu. Shiya abantu nezinto zabo. Jesus. Shumayela ukuthi mina ngisizakale kuphi. Mina uSathane kade angibambe kuphi. Shumayela ngaleyo nto. Washumayela ngento ongayazi. Elinye ilanga ushumayela ngengane abantu isemgibidweni ngathi indoda yavele yathatha umuthi yabopha. Jesus. Kanti uqala ufuna uyoshumayela uyothandazela isimo singaleyi. Hallelujah. Esingale simenze wayohlala lapha. Ngoba akayihlalelanga lapho kodwa uhlalisa imoya. Awukwazi ukuvela usuke uhlale nje ngesimo ungaqondi ukuthi kwenzakala. Kukhona imoya esuke ngale kulesimo okufuna uyithandazela ngale ushiya yena ushiya umkipina uyothandazela ukuthi wena moya omthathe wambeka la. Oh, hallelujah. Susa ngegama likaJesu. Oh Jesus. Oh hallelujah. Uyamsusa phela bazalwane. Thank you Jesus. Awumyekele. Shumayela usugamanga abazali. Inkinga ngabazali sizoba nenkinga. Kubalulekile ukuthi abafundisi bami mamsukude ingane oyibona ingahambi kahle uyidonse uthi wengane yami isiphi isimo esenza ugqoke kanje. Jesus. Hayi ukuthi mamsukude ngize ngizokunika imic ushumayela anisama ukugqoka anigqoke kahle mhlawumbe impahla zikho isimo esimenza abe kulesi simo akathandi. Oh, haleluya. Ukuze endlini kaNkulunkulu akuleso simo akathandi. Isimo esenza agqoke impahla eyodwa akathandi. Bayashintsha abanye, bayashintsha ama-crocs, bayashintsha uphaqa. Isimo sakhe awusazi. Praise the Lord. Ngimthanda ke uma umsukudu wakho wafika kimi ngomunye umzalwane. Wathi mama, wathi baba ngiyasaba ukuya kuloya mzali kodwa kunento engifuna ukumenzela yona. Ngathi mama umenzela uNkulunkulu uyakhuluma. Sengikhuluma ukuthi isimo somzalwane awusazi. Esimenza hlale kulesimo akuso awusazi sifuna. Kodwa ungasifuni ngolaka. Sifuna ngothando ufika umgolo uthi uNkulunkulu uyakuthanda ngane yami uyakuthanda uNkulunkulu ngane yami. Sithini kodwa isimo sakho ngane yami? Kunento engayiboni kahle ngane yami. Khona izinto engathi ziyasho. Uyobuza vele awubuzi unganayo plan. Ubuza ngoba sewukwazi ukuthi matha anginazo impahla ezimbili uzomnika. Ungambizi ngoba uyofuna usizi lwakhe bese uyohlala ngalo ke abanye abantu ukuthi njengoba nimbona akanazo impahla uyahlupheka uthwala leso uzothwala ngalo Sondela kuye ngoba sowazi ukuthi uzomnikani. Haleluya. Sondela kuye icathulo soyilungisile. uNkulunkulu sakutshelile ukuthi nale mpahla ngiyomnika. Kwesi sikhathi ungambuzi. Vele uthi dlula endlini. Uthi gqoka la ugqoke la ugqoke la. Ubuke yena ukuthi ikhona isimo azosishintsha isimeni sempilo yakhe. Ikhona uNkulunkulu uNkulunkulu bazala ukhuluma nawe. Usafuna ukubona ukuthi uNkulunkulu uthini. Udlule udlule inyanga entathu impilo uyabona akashintshi le. Sabese. Kanami khathi kuthini kanami. Indlela ogqoka ngayo yabo njengoba ngikubiza ngakunika lokho bengenzela ukuthi ngane yami ufihle masidleni kaNkulunkulu. Haleluya. Bantu basizisimo. Umlanda kahle. Awumlandi basane budlaphi. Ngoba ngenkathi kunalento ukuthi uma ubuza umzala vele abona ukuthi ezomuntu uyangidelela.